Uma sifunda iBhayibheli bazalwane lapha kuMatthew chapter 10 verse 1 lithi iBhayibheli wayesebabiza ke uJesu abafundi bakhe abayi12 lithi izwi likaNkulunkulu wabanikeza amandla. Sesiyabona ke bazalwane ukuthi ubizo alikwazi ukuexist amandla ungakanikezwanga wona. Okusho ukuthi konke ekumele ukwenze funa ukwenze under the authority yokuthi wena uNkulunkulu number 1 ukubizile to he then gave you power. Liyaqhubeka izwi likaNkulunkulu lithi lamandla kuNkulunkulu abanikeza wona ukuthi bakwazi ukuphulukisa yonke imimoya engqolile ebantwini. Okusho ukuthi uma sibeka izandla kwimimoya emdaka abantu bephulukiswa, abantu bakhona ukugqashuka emimoyeni ubumnyama. Lokho akuhambisani necalling kuphela, kodwa lokho kuhambisana nokuthi you were given power to do that. Ngoba lento isemandleni ukuthi yebo ishosha ziyasukuma, kodwa the power yokusukumisa ishosha abuya kuphi lawo mandla lawo. Ngoba uJesu abiza ke abafundi bakhe abawu12 wabanikeza amandla. Wasuma eqeda ukubanikeza amandla wabanikeza namandla okuphulukisa zonke izifo. Okusho ukuthi bakhona ababizwa uNkulunkulu ukuthi baphulukise izifo. Kusho kona ukuthi bakhona ababizwa uNkulunkulu wokuthi kuqashuke imimoya yobumnyama. Kodwa bakhona nalabo abayiqashula imimoya, but they were not called and given power and authority by Jesus. Imangaliso ziyenzeka, but umthombo wawo, umthombo waleyo miracle akusingu uJesu Kristu. Usababiza uNkulunkulu namanje abantu bakhe abanikeza amandla abangaboni impumputhe ezivuleka amehlo, ishosha zisukume kuma wheelchair, imshade ebanjwe ubumnyama iqashuke, kodwa iqashuke ngamandla abuya kubani? kuJesu Kristu. Bese kuba khona nalapho izinto zenzeke, but amandla okwenza lezo zinto has got nothing to do with Jesus Christ. That is why lithi iBhayibheli many are called but few are chosen. Baningi abantu abasangabizwa kodwa bangaba ingqoshana abangakhethelwa for the assignment. Bese kuba nomuntu obiziwe kodwa engafuni ukunderstand ukuthi ubiziwe because usengakanikezwanga amandla ukuthi hamba ufeza the purpose or the assignment. Because awukwazi ukuphulukisa izifo ngobizo kuphela, udinga namandla abuya kuNkulunkulu. Because if uzophulukisa imimoya emdaka kanti awuphawanga namandla, le mimoya ikhipha izobuya kuwe.